ngiyayikhetha inkosi enkulu yasePhakameni. Bangcwele ngiyacela ukubingelela ubaba uNdaba Ezitha, ngibingelele obaba befundisa bagcotshwa ngokuhlukana kwabo. Amen. Bangcwele akukuningi engiphakama nako, ngumbanyana nje umthobiso kaGudazi ethempelini lasemvuselelweni ngaphansi komkhokheli umama uMlaba nobaba wethu esimphethile ubaba uMshumayeli Umthetho. Amen. Bangcwele ngiphakama nokubonga uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni bokuphakama. Amen. Ngiyingane kakhulu kodwa ngizonikeza ikakhulukazi lakoza kwethu abantu abasha, ngizonikeza leli ithemba lokuthi uShembe uyayithatha into engekho ayenze ibe khona. Amen. Mina Bangcwele mhlambe ngizothi ngile ngane angazi noma ngizothi eqhamuka kanjwana yini, kodwa ngoShembe uNkulunkulu kuyimina ngento iNazaretha lapha ekhaya uShembe wangenzela umusa. Amen. Kufika uAnti wami sengalibala nokuthi wadlulane emhlabeni, ufika ngesikhathi seCovid, uthi uAnti wami wena hamba emzini waseThuthukeni, uhambe uyonikela uNkulunkulu omuhle wasebuhleni uNyazi lwezulu. Amen. Uyonikelela lo mculo wakho. Bangcwele ngumculi, lezinsizwa nje ngihamba nazo ziyazi ukuthi hayi ngiyazitulela Nkosi yami. Amen. Uthi ngiyonikelela lo mculo kodwa manje nginalento yokuthi awu sengaze ngiyonikelela umculo. Bangcwele uShembe uNkulunkulu. Amen. Hayi ngizibe kanjalo kudlula isikhashana kufika isalukwazi sami, uma ngikhumbula kahle sona sadlula emhlabeni ngo-2007. Sithi salukwazi wena bakushiwo nje ukuthi hamba emzini oseGoli uyonikelela umculo, kanti yini inkinga, ufuna kuze kube njani? Amen. Bangcwele ngiyilalele lento ngibe nawo ukuthi hayi koqondana ngizoya mzukwane inkosi yamakhosi iseGoli, mzukwane ngithola amandla ngiyoyenza iplan yokuthi ngihambe ngiyonikela. Bangcwele uShembe uNkulunkulu. Wahamba isikhathi waze wafika ukhokho Bangcwele, wakhuluma into efanayo. Bonke labantu Bangcwele bakhuluma ngomnikelo noma ngenani lomnikelo olufanayo, ukuthi kwathi uhamba onikele emzini wenkosi oseGoli ngenani lomnikelo ukuthi Bangcwele angithatha enye insizwa yinalo mnikelo kuphela, ngingenayo eyokuthi ngisuke la ngifinyelele eGoli. Nje insizwa esinazo lapha emvuselelweni yathi bafu ngosuku lokuthi siyahamba siye eGoli. Ithi mina okababa ayikubi la emalini ngiyabheda. Ithi lensizwa hayi bengiyeve bafu ngibuza ukuthi unayo yini imali, bengithi nje siyahamba siye eGoli. Amen. Bangcwele ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uShembe ngongipha abafowethu nodadewethu abayiphilayo indaba kaShembe. Sifike isikhathi sambe sinikele Bangcwele, kwenzeke ngale ndlela ekwenzeka ngayo ngithi hayi ngizoke ngibone. Yafika kumina inkosi yamakhosi uthi ngolwamakhosazane ngolunye usuku, ithi inkosi yamakhosi mntanami wena wangibiza ngoNkulunkulu ungakazi ungibona. Amen. Bangcwele ngiyasho ukuthi ithi inkosi yamakhosi ngayibiza ngoNkulunkulu ngibe ngangini inhliziyo elikhulu kanje ngisafunda isikole. Kodwa manje nginalento yokuthi ngiyahlonipha, ngiyazi ukuthi uShembe uyayithanda izingane ezinhle ezihloniphayo. Amen. Bangcwele kusenjalo ngibuyele ekhaya ngitshele lensizwa ukuthi hayi ngiyabona engazi ukuthi kuhamba kahle. Yindaba ngisho njalo sengibona nje ekulaleni kwami ngiyambona noNkulunkulu efike ngivakashele ngenzela umusa, kodwa angakaboni ngizothi mhlambe ngiyakhomba kuyaphatheka. Amen. Kwadlula isikhashana Bangcwele uqhamuke
ezinye nje noma omunye umkhakha kule zinto zethu zokucula ngizoba mfishane kakhulu. Kwaqhamuka nezinto ezibizwa ngama-audition bangcwele, ngicela ukusebenzisa leli gama. Ngiye lapha wathi u-anti wami, ngoba lo msebenzi wakho ubuyisebenzi nangesabatha kuhle ukuthi ubike phambi kwaNkulunkulu, ucele ukuthi uShembe akuvumele uhambe osebenza. Amen. Bangcwele, ngakwenza lokho, ngaya kulama audition, ngafika ngesabatha ekseni, kwaya indlela abantu ababebaningi ngayo, ngaze nga-auditiona ngesonto ngakusasa emini. Bangcwele, ayikho into engiyiculayo bangcwele. Ngiye ngizwe nje abanye abantu bethi ngicula kahle, mina uShembe ongikhumbulayo ongenzela umusa. Mhlambe mangicula uyena ofika ame ngaphambili mase kubonakala engazi lento engiyenza ikhona. Amen. Bangcwele, ngifike lapha ngicule nakhona si-auditiona phambi kwekhamera, abantu engingababona basijajayo. Kwadlula isikhashana bangifonele bathi kulabo abantu abaningi, bangcwele yinto indaba yomthandazo, ikakhulukazi uma useyinkingeni uyayithandaza kakhulu ngoba uyagxila kuNkulunkulu nalento ukuthi Nkosi yamakhosi ngiyacela uzungikhumbule, ngiyacela uzungikhumbule. Izikhathi zomthandazo zikhunjulwa wena. Ngiyacela bangcwele uShembe asiphe umoya wakho oyingcwele, singakhule ngoba naku sifuna usizo kuphela. Amen. Bangcwele, sahamba isikhathi ngwenza ama-audition, abantu bangifonele bathi hawu nawe ube omunye wabantu abathathwayo labo bawu-40 abadingakalayo. Awu ngibonge ngubona umusa kaShembe. Amen. Iphinde ifone futhi le ntokazi ithi sorry bhuti kwenzeke iphutha, kahle kahle sifuna abantu abawu-20, sicela ukuthi uhlale ulinde isikhashana, uma wenzekile waqualify sophinda sikufonele kusasa. Ngathi hayi dadewethu bese ngijabula, kodwa manje usungibuyisele emuva, kodwa kulungile ayikho inkinga. Amen. Kwadlula isikhashana wangafona kusasa, ngabona ukuthi ayikubhedile. Ufone enye insizwa, ithi le nsizwa bafa bakakufoneli, mina sebengifonelile. Ngithi hayi bafu futhi kuhamba kahle la esayidini lami kubhedile, ngizolokhane ngithandaza nje ngamabongo ngoba ngiyazi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Amen. Kwadlula isikhashana bangcwele, bafonela abantu bangibize, ngijabule ngibonge, sihambe siba u-20 sifike lapha. Kwenzeke ngale ndlela ekwenzeka ngayo bangcwele, ngangingazi mina ukuthi khona abantu ekuhamba benze ezinye zezinto ezithanda ukubheka eceleni ngoba nakho befuna mhlambe ukuthola lokho abakutholayo. Bangcwele, uShembe wangenzela umusa, wangipha amafutha. Lawa mafutha bangcwele ngiyacela singawadeleli, singawathathi kancane, makhulu kakhulu. Amen. Ngaso sonke isikhathi uma ngiyongena estage, mhlambe abanye babangcwele bebeke babone, ngisho ngathiwa ngifike ngacula into engekho, kodwa bengiyofika nginconywe into engingayazi bangcwele. Ngibonga umusa kaShembe. Amen. Ngicela ukuthi bangcwele ngaye ngakhohlwa ama-lyrics kusukela ekuqaleni, ngakhohlwa iculo engiyoliculo, kodwa bangcwele ngomusa kaShembe akukho ngisho yedwa emajajini owake wathi sizwile ukuthi ukhohliwe. uShembe uNkulunkulu bangcwele. Kwahamba isikhashana balokhane besala endleleni, uNkulunkulu wakwazi ukuthi angikhumbule, ngafika kuma-final ngaphuma unumber 3, kwakho nengikutholayo. Amen. Inkosi yamakhosi, hayi bangcwele ikilima-ke manje ngangingakaze ngiyitshela ukuthi mhlambe ngiyoke ngiwele eSouth Africa ngayo le ndaba yomculo ngomusa kaShembe bangcwele. Ey'nsukwini anganoma ngizothi ngesonto elidlule ngoLwesine kade ngiyoculela abanye obaba nje nomama, kunento ebizwa ngeBricks. Ngicathi abangcwele bake bayibone lapha ku-TV, hlangene amazwi awu-20. uShembe ungibusise ngokuthi ngiyoculela laba bantu. Ngiyabonga bangcwele, ngibonga umusa wonyazi lwezulu, akekho umuntu ongangoShembe. Inkosi usisenikuzwini. Seltethiwe iqala awe emhlabeni
izolo phambili. Kuthiwa ngokugcina bafutha ngiyaxolisa ukungena ngesikhathi sesidlulile kodwa-ke ngizwa into ethi nami ngingene kulesi siziba esikhulu kangaka namhlanje ngomfana waceleke mina khona la endaweni ngumakhelwane amina mhlawumbe abaseduze bayabona indlela engiqhaqhazela ngangishona uvalo ngenye imini bathi abafowethu uma bekhuluma indaba kaShembe bathi kwakunensizwa eyikhona ihamba lokuhamba sikhambayo ishumayela lokushumayela esikushumayela okuhle kwasezulwini kokaShembe lensizwa ongekho umuzi engongeni engena yonke imizi ngene imizi eyichaka ngene imizi yaba qaphula kusale ingena yonke imizi ishumayela leli ivangeli likaShembe isho lokukusho sikushoyo namhlanje ngoba siguqe lapha ithi uShembe uNkulunkulu lensizwa yayikusho lokusho kwayo isikhathi siside iphila nezinsizwa iphila nazo kodwa ekuhambeni kwesikhathi bafowethu ngoba kunesikhathi esifikayo umuntu ngomuntu safika isikhathi nakuyo lensizwa yahlabeka yasiba nokugula okukhulu yalala esibhedlela lensizwa ithemba ilala esibhedlela lensizwa insizwa beyigudla nazo evangelini zifika njalo zoyibheka zizoyiqalaza njalo zizoyiqalaza zithi mayifonela umama wayekhaya lensizwa kodwa umama angaphenduli zithi mayifonela umama kodwa umama engaphenduli kwaze bayiphoqa lensizwa noma lezi insizwa ehamba nazo ukuthi aziye kuyo umama ekhaya ziyomlanda zithema ibuya naye umama walensizwa elele ubhaqa esibhedlela thoyathi mayingena intombi yakhona yasiyibuka insizwa yayo yasiyibuka yayizungeleza yayibuka ithema iqeda ukuyibuka ithi lona noma ngagula ithi lona noma ngafa ithi lona noma ngenzakalani kuye anginendaba ngoba ithi buka yasivula lapha ekhanda yaveza isibazi esikhulu ithi uyise solana ahamba emhlabeni akaze angibeke isandla kodwa yena lona ithi ubenamandla ukuthi angibeke isandla ithi noma ngingena lesi sibazi esilapha ekhanda ngasibekwa uye ngizoba mfishi bafowethu bathi abadala inkonzo enhle iqala ekhaya noma ngingakenza ihlaya lapho bafowethu kodwa kuhle ukulalela bathi abadala inkonzo enhle iqala ekhaya ngoba ungalaleli lapha silapha ngaphakathi nasekhaya ulalela inkosi kusise abezwini siyabonga kubantu bethu ubhobho yawelo yakobaba bami abafundisi bana babe nezwi phezulu kwalenkulumo amaphezulu kwalokuhlangana kwethu kodwa ngasekugcineni ubaba uNdaba ezitha bese naye yabingelela amen ngiyabonga akade bawumdulu senibingeleni akabingeleni ngicela nibingelele amen sanbona makholwa
ngicela uNkulunkulu ukuba akhulume nombuso ulungise umgwaqo mfana bengihamba nawo cishe ngishiya ngale kwaleli xhaphoze lesizini lesa sizini asibona futhi ukuthi singena esibhedlela akusho ukuthi ngoba kugcina abantu abangaphilile kufanele banganakwa Bathaka ngoba ushembe umnikazi umphefumulo wakhe. Cela uhulumeni alungise lo mgwaqo ngoba uyesibhedlela senyama uphinde udlulele esibhedlela somphefumulo. Amen. Bese ngibonga kubantwana bethu. Uma kuzelwe umuntu ekhaya kuyethiwa isibusiso. Uma umntwana efuna ukukholwa siyagcwaliseleka isibusiso engisuke ngisiphiwe uNkulunkulu uma ngibona ingane yami isondela kuNkulunkulu. Nedede bantu abami etshwale nakwayo. Uma ingane eNazaretha iphuza noma ibhele isuke yahlakaniphile. Usuke endaweni enhle. Indawo yokuba ingqondo yakhe ihlala iphilile ngezikhathi zonke. Ngeke ngadabuka ngila phezulu. Kwakuzothulwa umntwana wesila kwelinye lamathempeli la ngenhla. Omunye umfana masiphuma enkonzweni abeseza kumina. Athi mfundisi nginecala. Njoba kuyisabatha umama akasezile sabathenini kade ngimshaya ebusuku. Uthi lento angiyithandi kodwa singehlele kaningi. Ngithini mfana wami uthi ngaba nebhadi lokungena kwisidakamiso. Ngiyancenga ke bantu abami uma ngingakwehleli ungayikona ngoba uzogcina wenza into ongayithandi. Sicela ukubona nje likhule nibahle kanje. Kodwa lezi zinto zasezweni ziyamhlephula umuntu. Agcine semanakana ngazi insizwa engikhula nazo ziyangihalela mayihlakana enyazi yakhala. Wi inyembezi yini izibona ikhehla ngiyinsizwa. Yini ngivumela abazali ngalalela kwaze kwabe namhlanje angikaze ngidakwa angikaze ngibhene. Elinye indlela lengihlola impilo liyabuza uyabhema ngithi mina never taste it. Ngeke nekhanda uyaphuza ngithi I never taste it. Bese liqasho lithi akekho umuntu ongakaze aphuze. Bese ngithi kulintshotha bese ngiyabona liqashwa ukuthi angiphuzi. Ngiyabonga ngibonga ushembe ngibonga abazali nani bantu abami kusasa ngizobabonga. Inkosi ibusele kuswethu. Amen. Selba ngangomdluli na. Yabezitha osesizwe. Selba ngangomdluli. Khona umqhele sengubonile la indini engenayo. Ugange ngane mdluli. Akenile ganga ngithandazela ngane. Abantwana bethu ngiyathuka ngoba kufika inkinga la endlini. Ufika umfundisi umdluli wafika umfundisi uShozi. Sizinkinga ngoba simbathe ngube yona. Ibhodi besingena kulona lilodwa. Ngelina ngazali siphume esontweni ndabezitha. Nomdluli nomandla umfobo kaMdluli uzalwa udadewabo kaMdluli. Wayethi baba kina abafana. Awu yebo sikhaza amatingi ntambama. Wayethi ngiyaphila baba siyaphila. Wayethi kithi ngihambe kahle esontweni kade ekhona naye. Hayi sambe kahle. Bekumnandi esontweni. Kwaphendula uMandla. Umdluli wathula ngazi umbiza ngegama ngoba andomhloniphi. Angifuna nimhloniphi.
waphendula uMandla ngiyambiza uMandla bangaxotshiwe kodwa ubhuti kaMdluli ngokulamana koma baba asithi Mandla kwenizwe inkosi ethi hayi baba bekumnandi kodwa uphinde baba bekumnandi asithi angiphumi khona esontweni akufanele kube mnandi sathi kodwa esontweni kufanele ungene nesono uphumisa ungena sona fanele uphuma ungene ugula uphumisa usindile akubonke amale enkosi ngizibonga lapho ngisuka le inkosi yazi besinethwa nayo le ndaba ezitilo kwahamba liyana alikaze libalele lokho kusho umfundi uMdluli ngakunanela nami abawulungisile iqaphoze la khona iqaphoze lipoqa ukuthi umuntu asale ngale kwayo uma wangena inyawo ziba inkinga wanodaba izingane zami nonke ngeke kunitshela kodwa nje kuphela uningi sakusho noMdluli nondaba ezitha umshumayeli kodwa ngicela ukusho kodwa uMdluli njengoba egula nje amshoya uyamqalekisa umuntu wathatha uma wakhe mengathathanga uNkulunkulu uma kaMdluli ayikho ingane eyigade ethempelini njengengane ephethwe umkhuhlane wengayicela umnini wezela ibambe nje ayithathe ishuthe kuponde endunu ayikhatha yenze konke yohambisa igoduka siphilile yohambe igoduka isingane isiphilile uma kaMdluli ayikho eyazi njenganengane wekwazi uyibuka ingane ithuli athe wena nesilonda eyibuka emehlweni nanje bethu ngimema uma wakhe ebusuku ngiyafika zomthatha amen alona uThekelo ngisho kuyingozi ungamboni umzali wakho umehambile emhlabeni kuyingozi ungazazi ukuthi usukaphi uyaphi usufikile la uyakhona mase ufikile la uyakhona ufike wenzani indaba yini ngihlale phansi indaba ezithe uthi ungubani apha ebuhleni nikezwe inkonzo uthingo lenkosazana kwakuSeptember ungubani namazi uzitho zentombi ebithi bayihamba ebuhleni kigcume ibheki hey ungayinaki kodwa akhuluma inkulumo yangiphendula ngakholwa namanje akunankinga ngiyayikholelwa mina isikhathi sokusonta uthi lo ngisonta hayi ngiyikholelwa futhi angizoni umuntu uma ngiphathe kabi ngiyakhuluma ukuthi khulume kabi la besedlulile ndase ngiqedile mawuzophinda ungilandela inkinga yakho le uthi ungubane ikholwa lile inyoni okuthiwa yijuba Selba ngangomdluli na yabezitha osesizwe selba ngangomdluli khona umqhele sengubonile la indini engenayo ugange ingane Mdluli akenile danga ngithandazela ngane abantwana bethu ngiyathuka ngoba kufika inkinga la endlini ufika umfundisi uMdluli wafika umfundisi uShozi sizinkinga ngoba simbathe ngube yona ibhodi besingena kulona lilodwa ngelina ngazali siphume esontweni indaba ezitha noMdluli noMandla umfowabo kaMdluli ozalwa udadewabo kaMdluli wayesethi baba kuthina abafana awu yebo sikhathi amatingi ntambama wasethi niyaphila baba siyaphila wayesethi kithi ngihambe kahle esontweni kade ekhona naye hayi sihambe kahle bekumnandi esontweni kwaphendula uMandla uMdluli wathula ngazi umbiza ngegama ngoba andomhloniphi angifuna nimhloniphi waphendula uMandla ngiyambiza uMandla bangaxotshiwe kodwa ubhuti kaMdluli ngokulamana koma baba asithi Mandla kwenizwe inkosi ethi hayi baba bekumnandi kodwa uphinde baba bekumnandi asithi
Angiphumi khona esontweni. Esontweni akufanele kube mnandi. Kodwa esontweni kufanele ungene nesono, uphume ungena sono. Kufanele uphume ungene ugula, uphume usindile. Akubonke amale Nkosi. Ngizibonga lapho ngisuka le. Inkosi yazi nesinethwa nayo le. Ndaba ezitilo kwahamba liyana. Alikaze libaleke. Lokho kusho umfundi umdluli kakunanela nami. Abawulungisile iqaphoze la. Khona iqaphoze lipoqa ukuthi umuntu asale ngale kwayo. Uma wangena inyawo ziba inkinga. Wanoda. Zingane zami nonke. Ngeke kunitshela kodwa nje kuphela. Uningi sakusho nomdluli nondaba ezithu umshumayo. Kodwa ngicela ukusho kodwa umdluli obe egula nje amshoya uyamqalekisa umuntu wathatha uma wakhe mengathathanga uNkulunkulu. Uma ngamdlula ingane eyigade ethempelini njengengane ephethwe umkhuhlane. Wengayicela umnini wezwa ibambe nje ekuthatha ishuthe kuphonde endunu ekhatha yenze konke yohambisa igodu kusiphilile. Yohamba igodu kusingane isiphilile. Uma ngamdlula into eyazi njengane wekwazi uyibuka ingane ithuli athe wena nesilonda eyibuke emehlweni. Nange bethu ngimema uma wakhe ebusuku ngiyafika zomthatha amen. Alona uThekelo ngisho. Kuyingozi ungamboni umzali wakho umehambile emhlabeni. Kuyingozi ungazazi ukuthi usukaphi uyaphi. Usufikile la uyakhona. Mase ufikile la yakhona ufike wenzani? Indaba yini ngihlale phansi indaba ezithu. Uthi ungubani apha ebuhleni nikezwe inkonzo. Uthingo lenkosazana kwaku September. Ungubani namazi uzitho zentombi ebithi bayihamba ebuhleni igcume ibheki hey ungayinaki. Kodwa akhuluma inkulumo yangiphendula ngakholwa. Namanje akunankinga ngiyikholelwa mina. Isikhathi sokusonta uthi lo ngisonta hayi. Ngiyikholelwa. Futhi angizoni umuntu uma ungiphathe kabi ngiyakhuluma ukuthi khulume kabi la. Bisekudlulile indaba engiqedile. Mawuzophinda ungilandela inkinga yakho le. Uthi ungubane ikholwa lile inyoni okuthiwa yijuba. Uthi omubi uSathane uyikati. Uthi ngubana ngithi makholwa niyakwazi ukuthi ikati alikwazi ukundiza kodwa liyagquma. Athi amakholwa uthi ngubane kodwa ijuba liyandiza. Uthi ngubane ikati liyakwazi ukugquma libambe ijuba. Bese lidabula isifuba ikati dabuleni ijuba. Lifiki ikati lithatha inhliziyo kuphela ejubeni. Bese ikati liliyeke ijuba liphelele. Nama hot wings nama drumstick alo. Liliyeke. Uthi ngubani ubhekile embuzi? Uyobona ijuba nalele. Uthi ijuba ndade lifile asenanhliziyo. Ikati isuke lathathani inhliziyo. La yeka yonke into eyibili nenyongo na yonke into la yeka kanjalo. Nama inside nama outside part la yeka kanjalo. Uthi ngubani wotmalibuka leli juba lokudlula. Uyodlula ngelanga leli juba segijima induthane emehlweni kodwa libhekile. Uthi ngubani nekholwa. uNkulunkulu aseqede kulona uthando ifelwa inhliziyo. Bese lokhu uyakholwa umuntu uyakholwa. Athandazele umuntu bemshumayeli angasindi. Ngiyabonga lesavuka. Amakholwa asonda lesavuka amanye asengikhohliwe. Uthi ngafika la ekhaya kumapeketwane leqele. Ngilethi lozo siyavuka. Ngiyabonga ukuthi ngakuthi ufaka namathe kuleli pipe musani kosusa khishena amathe libeni ehlohloseke nakwenza. Usiyavuka babumfundi umdluli unumber 1 ilapha ephavalweni kudumisa. Unumber 2
uMbobo eMtateni unumber 3 ilapha ekhaya kwakuthunywa mina phela kwele ndawo ngazi kwamaphumela la ekhaya ngathi sase South Africa bathi baba lesithathu siyavuka unginika wathi isesiyavuka ngathi ngithi kwafika basemaqondo kosesemaqongo umaphumula ngazi kwendaba ezokuthi kodwa lapha emaqondo kuphela egcineni komkambathi ngale yafike yathi zocela igama letempeli wathi baba uzothuma umfundisi baba inkosi sangifike baba wakhiphe igama endlini wathi nala mvuka ulifunda ukuthi isiyavuka 4 emaqongo la isesiyavuka 3 isho ukuthi umlando ongawulahli amen ngiyayibongela kakhulu bakhona ifithi lo baba umfundisi umdlule khona nenkosi ekhona lokho nje kukodwa kwesibusiso kodwa kade ukuthi usaphelele yini inhliziyo yakhe sekhona yini inhliziyo yakho isalungile yini awugijimi idutane emehlweni noma ngigijini mina idutane emehlweni bese bantuleleni ingoma yengane untuleleni mfundisi umdluli awumdluli ngoba sasicula nawe nje ngoma nifana kithi ingoma yengane sasicula sinike ezinye esonto nomdluli lapha ePhakameni izingane khuluma yonke sephilile nomdluli ithi mina ingudwana kodwa wawini umncintiswane obukhona weingane ngoJulayi okwakuthi Sunday school kuthiwa akafunda umthandazo wesabatha ngekhaya sivale namanje mina ngikwazi ukufunda umthandazo wesabatha angikwazi angathi umdluli noma waphupha phela umdluli uyaphuphisa umfundisi nethi bomfundisi vele uphupha bomlodo ufundisi ke uyaphuphisa Baba umdluli usekhohle ukuthi sake sihamba naye nomzinhle sawuthandaza ezingolweni wafika umzinhle wasuka umoya waprofiti yoni igcwelindlu waqele kodwa umdluli lokho namhlanje lento namanje ikhumba ngesonto edlula ukuthi umzinhle sihamba nomzinhle ucele lapha edazu wasezingolweni ngaphesha kwakamkani ephendukile kwaba iNazareth eyidimeleni ekhaya engazi ukuthi uyakhona ubishop wasecela uyovasa ebandleni kanti othe ephicala ukuthi njengoba ibiza ngenkosana nje akayona inkosana abafana ulama inkosana sasinomdluli samba ngovalenti Raybell isigubhu ngagcina nguthenga lecele ngo600 yezwa ngiphupho lekwasiwaswa leqosi kodwa ngakhe 600 rand ngawuthenga wahamba futhi iminyaka umdluli sawugibela ngayimini angifunda lapho ngiqonda ukuthi ke umzinto wasikomoya sekusi wabuza ikhethe ukuthi uphi umfana wakho omdala lathi ikhetha uyilo saphoxa nomdluli hawu umzinto zama uprofeta ngisho mina ngeke zama uprofeta kukhona abaningazi bomoya wathi umzinto womkhulu ngifuna imali yakhe endala lathi ikhetha iyo yona le wathi umzinto baba What's ngola umzinto wakho umuntu ethatha izinto phezulu wathi yona mkhulu nginika ingane yakhe endala lathi ikhetha iyo sathi salibazani mkhulu lathi ikhetha lathi asikhulume ngikona amakhona ikhona abafana asikhulume cha abafana wena ngose sengiyakubuza lamakhono akazangibuze lokho ingane yami endala la ekhaya yaphuma yaya ngale yafika ubhuzi siyashe eqhaphozini
yafika sithatha intambo yehashi eliboshwe ngayo yasibopha lapho ekhaya yasiphuzisa ihashi laselithuka ihashi ihlatshwa sibawo lasuke yasilandiza nengane yaya gaqela esiphunzini esimbaqambile esiyikayi yaphuma intambo ngale ingane yasalala YouTube isiyafa lawo bathushis like 1247 abakazi bayibone lento nangu umdlulu ufaka that's kept it hallelujah Holy Spirit Holy Oxygen wathi kumzila lengane yakhala ngale icela seyikhumula esiphunzini sisukuma ikata ninguzwe lonke ibandla kufunda obonakala mangakashembe asho umuntu akashembe futhi ke neMnazarethe yayingakamna emzenga sasabonakala umdluli singabashuma hey kodwa sasingabashuma sobabili umzithe la umshuma manje afika lapha ikata likhomba ukuthi nazi sipundle esagaqela inganyama kwathandaza bangcwele yakhulunywa lengane yathathwa yayolungiswa engabe siyahamba kwayolungiswa lapha ingane yaqedwa sikhiphe esiphunzini itholo bani amaNazaretha sasufone kuphela iyoni dolile wasinda umuzi wacele ucele lo yikhethu inkosana wazazi ukuthi akayona inkosana ikhona amen uningi ezaxoxa abafana kodwa manje visit asinikiwe inkonzo singama visit babumdluli odwa kwemqaleni ufacilitayo uyabona ke abafana ngabe nisihlele kahle bese faso uthi sigqoke kahle sihlwenge sikhuluma isingisi because and you know what Shembe is God. He's not a prophet. Shembe is God. Ngalokho ingane mina enibasha nifundi khuluma inkohliso uShembe umprofeti. Shembe akani prophet Shembe uNkulunkulu. Amen. Mase sumse 111 la simkhaze kodwa lo mkhulufo la simkhaze. Ikamla kunengane sonkile tempeleni. Amen. Lokho babumdluli asinike inkosi ibingelele bese siwala. Ba, ngabeze Nkosi yesizwe. Namhlanje ngisukuma nje emva kwebefundisi ukubingelela ngempela bantwana benkosi ngilibonga ithuba lokuthi nami ngibe yivisitor umfundisi wenkosi manje ngisuma emva komngango umfundisi uShozi baba uMdluli Mfumbathi uyena wangigqokisa ijazi phezulu kwentaba yaseNhlangakazi le ngigqokile namhlanje uyabona ukuthi nami sengimdadla ngoba ngiyayazi Inhlangakazi futhi no jazz ngawugqokela khona ingoma le ka 159 namhlanje lizwa
sizothi nje bantwana abahle benkosi enkulu uNyazi lwezulu ibambe inline ibambe khona ave kuhle befundisi okulalela abantwana bamaNazaretha bekhuluma ngoshembe nobuNkulunkulu bakhe ngike ngahlubuka kodwa ekseni mfundisi ngiyakuleli gama olishoyo lokuthi akaze kube mnandi ukuze esontweni ugodu ukuthi awukwazi kwamnandi namhlanje esontweni yazi ukuthi ubungekho esontweni makade kumnandi ngoba le ndlela esikuyo indlela eya ezulwini ayimnandi ke bathi inameji nameve yahlaba kukuthandaza ngiyafika ke esontweni ekseni ngifika late uma uqedwa nje ukuthandaza bengigqoka mina emotweni nganga ngigqoka ke ngiqede uma ngingena yabiwe inkonzo nika umshumayelo othize kade ekhona kulelo thempeli kade ngikulo ngingene esehlabelela ayiphathe inkonzo sengihleli umshumayeli uma iqhubeka nayo athi ngiyaxolisa ukufika late esontweni ngiyazi ave kuyinkinga ukufika late esontweni ngivele ngiqale ke ngibona ukuthi hayi ke mase ngisesontweni ke manje ngoba sezilima kwami ngoba ngifike late nami ukhuluma manje ngalento kade ngiyangifike late useqala ukukhuluma ukuthi kuyinkinga ukufika late esontweni athi umshumayeli omunye wafika late esontweni wabona esebona khona abantu ababonayo ke angazi uma ibona lo bonayo kwathi mawuqedwa nje umenyeza isonto nase nithathwa njengoba nikhona nje endlini ningathi nithathwa elift iyanenyusa nisaphezulu uthi bonke ke ababefika late bangena ngaphansi kwekheshi lift ngayibona impela ngena ngaphansi kwelift manje lo mshumayeli ayixoxa indaba ngise bese ngiyahluthuka kumhandi ngiyahlambula ukuthi awu yini ayixoxe lo mshumayeli lento kufike inkosi late esontweni ufuna ukuthini lo muntu impela la kuleli banga athi ke kwathi uma sekuzovalwa ke angisho kuwena mnganga ngoba ufike late ngixoxa nje into engehlele ekseni ukuthi hayi ave ngesinye isikhathi kuba kumbi ukuzesontweni ave ngayisonto bengisayo uzokwenzani khona ngoba akumnandi ukuza akufanele ufike ekhaya uthi bekumnandi esontweni uthi ke yathi mayesehla ke le lift kwaba umaye ke ukhala laba ngavele ngayibona ngikhala ngempela ngizavele zehle inyeme kathi lo mshumayeli usho kumina bathe benginika ipipe leli wethu angisho angibingelele emva kwenkonzo bese ngasakhuluma ngoba ngihlubukile manje ke ngizama ukuchaza ukuthi kuhle maNazaretha ukubona izingane zethu ikhuluma kanje ngoNkulunkulu kusho ukuthi lo mNazaretha ngeke bufe noma sebengasekho shows nomfundisi umdluli kodwa uNazaretha beyoqhubeka futhi nakubona bawuvela befundisa yinye ke into abantwana bami engifuna ukuyisho kini ukuthi gada ke ungabi umfundisi singakafika isikhathi sokuthi ube umfundisi ungabi umvangeli singakafika isikhathi sokuthi ube umvangeli ungabi umshumayeli singakafika isikhathi sokuthi ube umshumayeli linda kule ndawo kuyo siyeza sakho isikhathi ngoba ibandla lixozela kanjena nje abantu bayagilana esontweni inkosi igila umfundisi nomfundisi ugila inkosi awazi kwenzekani kubangwani la ngoba nginejazi lami elimhlophe nje lingenabala nomfundisi unejazi lakhe kodwa siyagilana nje isiphithiphithi esontweni kunjalo nasebandleni la kuyagilwana isiphithiphithi siyaluyala wazi kwenziwani
abantu abekho kuma lanes wabo. You must keep your lane. Nokuzenzisa ave kuyinkinga. Ngithi mina ngiyamthanda umfundisi uMdluli, umfundisi uShozi. Abakithi emampondweni. Kanti angisho njalo. Angibathandi. Ngiyapretenda nje. Ngenye ilanga ngiyaxolisa lenkonzo ngoba nisuke nanginika ipipe ke. Iyosuka iphume ngo5. Kuhle ngoba yimina vele ngiyakude kakhulu ngiyale Flagstaff umfundisi uShozi wayo ngishadisa uyakwazi khona. Uhamba ama-hour 4 usuka la uyakho. Ubaba uMdluli uzophumela ngisesekhaya. Umngangathi mangangeni. Ume yempuza ahambe 3 hours afike empuza. Yimi ngizohamba ibanga elide kakhulu. Ngenye ilanga ngifunda incwadi. Le ncwadi engiyifundayo ikhuluma ngendaba eyenzeka eRussia sila eSouth Africa. eRussia kwake kwakhona iZulu, niyazi iZulu khona. iZulu indawo la kuhlala khona izilwane zonke. Niyazi? So le ndawo indawo evakashelwa abantu uma befikile bezovakasha bezobona izilwanyana. Bafike bakhokha imali base bebona izilwane. Yonke inhlobo ezilwane. Khona imfene, khona amabhubesi, kukhona imbongolo kade kukhulunywa ngazo, kukhona yonke nje inhlobo. Izilwane ke lezi sihleli ngama-group. Imfene ihleli zodwa ngoba ngifuna ukukhuluma ngazo. Ebese ngelinye ilanga kusho umlilo. Umlilo bese uqonda ngqo kuleya group yemfene bese ziyasha imfene ziyaphela. Khuluma ngokuzenzisa. Ukuthi ungakube senkingeni nje kanti umthetho wakho uyazenzisa. Zisheke lezi imfene iphele bese abelungu bahluphe ukuthi awu abantu ngoba iyona into esingenisela imali emfene abantu bayathanda ukubona imfene. Abanye bayithanda ngisho ukuyithenga base beyoyifuya emizini yabo. Zibonwe ibona bodwa ebusuku. Sidonsa amaketanga. Abantu abamnyama ke la bayithanda imfene. Angazi ke la bona nezihlahla zini anganoma zikho yini ufuna sheshe sikuduke mngani. Mhlawumbe umfumbathi wakhona la. Zimuntu uzijwayele imfene. Bese ziyashaka imfene. Mase ishila imfene bese bethabelungu khaso ufuna abantu esoba trainer babe yimfene. Khona labantu mase siba trainile sobafaka lapha kuleya group kufika abantu bazokhokha babukele imfene. Bese kuba uma auditions la kade kukhulunywa ngawo la. Utrain bese kuphumelela abantu abawu4. Bese laba abanye bonke abawu16 to ayinina nifailile. Abe sethi lo kade bathele yabona nina ngendlela en-actor ngayo. Anisa act manje seniyizona imfene. Ngoba umuntu mayise actor, ngiyaxolisa khona umbovu la. Ngakhuluma ngoku-actor wena. Hey, angikubonanga mbuse ngibona ikwani nje ngomntu. Nangu ngokuthoba konje lapha. Ukhathaza. Yabona mase actor usubona ukuthi awu wamnquma ngempela awu nawu ukhathaza emshisa ngempela umuntu awu nawu umuntu omdubula ngempela ukhathaza uvela umbone ngombulani ngempela kanti ya-actor. Nalana ke kwathi yabona ngendlela en-actor ngazo mina no4 anisezona anisa8 niyizona. Bese bethengelwa ke kwakubhekwa ke laba abathanda kuba namagwegwana ke oyibheka umuntu namagwegwe ukuthandwa bona naku umnganga eyibheka. Uma bethathwa laba abawu4
bathengela ingubo lezi ezigqokwe enozipho omnyama la umuntu imbozo bengathi imfene ngempela kanti ufake nje into yokuact ebese le mfene lezi imfene ezu4 sidlala ke la kulezi uyazo sigiwele ehlahleni sijombe sishonele nale kanti ngale kothango la kule ndawo yazo khona amabhubesi ithe yabamba le imfene ekuthayo kanti ngale kunamabhubesi livele liphuke igatshe wele ngale yaqala ke inkinga yaqala inkinga angithi uya-acta phela manje kodwa usesemabhubesini manje azomyeka yini hawu bese lisondela ibhubesi limxakavule limbambe limsondeze kwaqala manje kwaphela uku-acta move waqala wakhala manje wakhalisa komuntu wathi we mama uyabona uma ungekakhali ngesingakini usuke ungekabikho enkingeni ungaqala ukhale ngesizulu uthi we malo ususenkingeni kodwa musakhala ngesingisi hayi uma imbamba ibhubesi hawu waphuma number 1 yamazi khona into engiyifikele nje mususenkingeni iphumele nje uma ingekaphumi lonto usungekho enkingeni ingekathi tsatsa hawu use right way waphuma number 1 la selisondela ibhubesi limbamba futhi lisondelana ngasekhanda lakhe yathamba inanzi waphuma number 2 ndaba uku-act khathaza amadoda uma lelibhubesi limsondeza lisondele endlebeni wathi langibamba lathi cha lalela ungabi senkingeni semsebenzini la kanti nalo liya-acta njengalo valani inkonzo befundisi kuyinkinga uku-acta